Nginibingelela ley'ngane zakwethu, kuyaphileka lapho bafowethu. Ngiphilile mina iy'ngane zakwethu, sewusibusiso le emkhukhwini. Yabona, bengicela iy'ngane zakwethu sifunde lapha kuLuke chapter bani, chapter 10 verse 21, yabona. Luke chapter 10 verse 21 ifundeka kanje iy'ngane zakwethu, ithi uJesu lo wayethandaza ejabule, yabona, ethokoza nje uNkulunkulu, yabona, amazwi kaJesu lawa, yabona. Lithi ngasona leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele, wathi uJesu lo uyathokoza, uthokoziswa umoya engcwele, uthi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokho kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda, wakwambulela izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. La sibona uJesu, iy'ngane zakwethu, ubonga uyise, ubonga ubaba wakhe uJehova Sebawuthi, uyambonga ukuthi uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi njengoba nginjena nje ngingafundile, ngiwumuntu kazana nje, yabona, kodwa ukhonile ukuthi ungembulele imfihlakalo yezulu, ukhonile wangenza ukuthi ngiqonde imfihlakalo zakho, yabona, uJesu Kristu. Uyifunde ngane yakwethu Luke chapter 10 verse 21, yabona. Luke chapter 10 verse 21, yabona, uyifunde nawe ngane yakwethu, yabona. So uNkulunkulu, uJesu, kubonga uNkulunkulu, yabona, uyambonga nje, uyathandaza ukuthi inkosi uJesu, uthi uyasho ukuthi uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi ungembulele imfihlakalo yakho. Bebangaka abantu abahlakaniphile nabafundile nabangcono kunami, yabona, yabona, kodwa ukhona ukuthi ungembulele. Kukhona abantu abahlakaniphile, yabona, wakwembulela thina iy'ngane. IBhayibheli malithi wakwambulela izingane, kuchaza ukuthi wakwambulela bakwethu thina sikholwa uJesu Kristu. Wonke umuntu okholwa uJesu nje singabantwana bakaNkulunkulu, sizingane eNkulunkulu, yabona, yabona. uNkulunkulu uwubaba kithi, yabona, yabona. Mangisho kanjena ngichaza ukuthi uNkulunkulu sidinga simhloniphe, yabona, futhi siyamhlonipha, yabona, yabona. Ubaba wakho awukhulumi noma kanjani, awenzi noma kanjani, yabona. So malithi uJesu wakwambulela iy'ngane, chaza ukuthi ukwembulela abantu kazana nje, abantu abancane nje, abangayilutho, aba-useless, yabona, yabo, imfihlakalo yasezulwini. So uJesu Kristu wayethokoza la y'ngane zakwethu. So leli verse nje bafowethu, nathi singabantwana bakaNkulunkulu, kumele bafowethu simbonge uNkulunkulu ukuthi bekhona abantu abangcono kunathi, yabona, ngey'tetha ezahlukahlukene, abanamamiliyoni, abantu abaney'moto ey'namasondo emhlane, abayilokhu nalokhu, kodwa abayifuni indaba kaJesu Kristu, kodwa thina singazi lutho, singafundi. Nami nje angifundile, ngokumbonga nje uNkulunkulu, ngisho le nkosi uJesu, angifundile, ngumuntu okazana nje emhlabeni, kodwa nje ngiya-understand indaba yevangeli, nendaba yokukholwa, nendaba yezenkolo, yabona, nanezwi lenkosi ngiya-understanda from ekuqaleni kube sekugcineni, yabona. Nokumbonga uNkulunkulu lokho, angifuni uqamanga, yabona. So nawe ngane wethu, simbonge uNkulunkulu ukuthi noma singafundile, singenalutho empilweni, yabona, yabona, njengoba niyibona ngihlalela emkhukhwini nje, yabona, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi ngili-understand izwi lenkosi ukuthi akusiyo insomi iBhayibheli, akusiyo imbudane le, yabona, yabona. Kuwumusa uku-understanda nje ukuthi izwi lenkosi, indaba kaJesu Kristu, ukuthi ibaluleke kangakanani empilweni yomuntu, yabona. Kuwumusa kaNkulunkulu. So nami nginokumbonga nje uNkulunkulu ngalokho, yabona. Mina nje khona nje omunye umuntu engimazi, yabona, ufundile isichwichwichwi, yabona, uyisichwichwichwi. Ngiyakhumbula ngelanga emsherela ngendaba kaJesu, kwakuthi akangidla ngiqede ngendlela angayifuni ngakhona indaba kaJesu, nangendlela ngikhuluma ngomuntu onemali mina la, yabona, yabona, onemali, ufundile isichwichwichwi, yabona, yabona. Noma ngeke ngisho igama lakhe, ngeke ngisho ukuthi usebenza kuphi, uyini, yabona, kodwa ufundile lo muntu wesichwichwichwi, akho into angayazi emhlabeni, yabona. Kodwa uma umtshela ngendaba kaJesu ukuthi akakudla kuqede ngenxa yokuthi uyitshela ukuthi si-paranoid, uyitshela ukuthi siyadukiswa, iy'ngqondo zethu imfishane, sivuma ukukhohliswa abelungu, yabona, yabona, yabona. Akayifuna ukuyibona la ihambe khona indaba kaJesu Kristu. Kodwa lo muntu uzwana ngami, ayikho into angayazi, ngiyamazi mina, yabona, ayikho into angayazi. Isichwichwichwi, isichwichwichwi mntakababa, yabona, ufundile ukuthi wena ufundile. So ngizama ukulala bafowethu ukuthi fanele simbonge ngandaba ukuthi uNkulunkulu, yabona, ukuthi yabona, noma singenalutho empilweni, kodwa siya-understand imfihlakalo yezulu, yabona, siya-understand izwi lenkosi, siya-understanda ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka efela izono zethu, yabona, yabona, yabona. Ngoba khona abantu abangcono kunathi abaney'mali, kodwa abayifuna la ihambe khona le ndaba kaJesu, futhi abayi-understandi. Noma ufunda iBhayibheli akakuzwa, akakuzwa. So fanele simbonge ngandaba ukuthi uNkulunkulu ngalokho, yabona, yabona. Ngiyabonga kakhulu, nibe right bafowethu.